lapha ke ngimbiziwe kulomcimbi ngibizwe uDr Khehlelezi inyanga nje yaziwayo la eThekwini so ingimemile ukuthi njengoba ngaziwe ukuthi ngithandwa kakhulu ake ngizojabulisa abantu bakhe esontweni lakhe. Sana saswenka sibancane. Namhlanje siqonga umbalo onjani? Umculo wabasikhathi wafika eqonga umbalo onjani? uKhehlelezi ungitshelile ukuthi uma ngabe nje bengiqashile namhlanje wonke umuntu ozala kuleli sonto lakhe namhlanje ucela ukuthi afike efake uWhite. So nami njengomuntu ozoperforma ngiphoqelekile ukuthi ngithole uWhite njengoba ngifika nami ngifaka uWhite ngizama uhambisana netheme yanamhlanje. Ngiyajabula kakhulu ngidlulisa ukubonga kakhulu kuDr Khehlelezi ngokuthi namhlanje akwazi sahlanganise ngiyadlulisa ukubonga kakhulu kubahlonishwa bami bathe ngaphambili mama amantombazane ayizobakhona insizwa lelijavisho Nifuna indaba lephi ingoma nje yodwa. Nifuna iphi? Amizwa. Ake ngizuma kancane nawo. Zobe ngayibophi mina, ngambophi indolo mshado. Ayongitshele. Zobe ngakatshele mina. Mangophi indolo mshado hayo ngitshele lobe ngeketshele mina awasho mnandi kodwa ngani engakusho nje ukuthi uDr Khehlelezi mayenze imicimbi uyale ebiza amaciko ikakhulukazi lawa athandwa ngabantu ukuthi ezojabulisa abantu ngoba okubalekile kusuke ukujabulisa abantu. Ngiyovula ibranch lapha ngokusemthethweni ngoba mangabe kukhona ibranch entsha la kwaGuqa kwi-donation ngeke ngihambe kuyivula mina impela ngokusemthethweni bathi kuzobe kukhona ngisho inkosi yesizwe khona lapha. Lo mcimbi ke ukuvula ibranch namhlanje la eMthimuthe njengoba nibona uhanjelwe inkosi yesizwe sala eMthimuthe. Lokho kuyisibusiso kumina ngoba lokho kuqhuquzela ngokusobala ukuthi umculo wami awulandelwa abathize kuphela kodwa ulandelwa wonke uhlobo lomuntu.
ngibusisekile kakhulu ezweni. Sanibonani. Ayeye Mchimuti ayeye. Angibingelele indlela zesizwe ezikhona phakathi kwethu. Ngibingelele uMpokompongose uKhuzani. Akubona kufanele ukuthi akasivakashele la ezweni sakaMchimuti. Sifanele thina ukuhlangana naye uyazi ukuthi sahlangana lapha e-University yaKwaZulu Natal ezoperforma khona. Ngizile kuthiwa uzovula i-branch kule ndawo. Ngiyathemba uzobazuza abalandeli abazosala besebenza umsebenzi wakho njengomculi futhi uzothola abanye uzobathatha ubafundisa ubakhiqize kuba bayenze lento oyenzayo nalapha eMchimuti. Ngicela ke kube mnandi ungajahi ke Khuzani. Uzosebenza nje kwaze kube mnyama ukhona la usebenza ucula. Ngoba wena ufikelele. Usekhaya la khona into zokushintsha khuleka nje. Ngiyabonga kakhulu ngicela nijabule ngendlela enifisa ngayo noma ngaze kushaya uphephe ebusuku kumele. Inkosi nje iphethe isizwe nje ekhombisa ukuthanda kakhulu umculo wami. Lokho kuwuphawu lesibusisa njengoba sazi amakhosi athintana kakhulu wona ikakhulukazi nalabo abangamakhosi kwaZulu nabangasekho ukuze kufika ngisho kongangezwe lakhe. Sanibonani. Siyabonga kakhulu ukuthi samukele endaweni yakho uba ubungathandi bengeke sinyathele. Ngiyajabula futhi ukuthi sengizwile ukuthi Nkosi Isizwe i-donation mawungenambandla akashayisa siyabonga kakhulu. Igama le-brand mhlawumbe singacela usondele endabeni ngoba phela ithinta wena ndaba eziphethe kakhulu endaweni yakho. Mhlawumbe igama le-brand lenanti siyalibona sonke, asivule nje indaba ezitha siphakamise kahle. Alikaveli liyeza kuba libizwa ngokuthi iseMchimuti branch liqanjwe ngendawo yala. Okulandelayo Kodwa ningenzana eMchimuti. Ngiphiqomo. Kanjalo nje. engibona namhlanje la eMchimuti hayi kuyamangaza kakhulu. Angaze ngibone mina abalandeli bepha umculi inkomo engaka nokwenza. Ngilana ke eFourways mall ngizothenga ifoni la kunefoni engiyithandayo la ngendlela omchazele ngayo ngiyena ekusele. Can you get another one because I can buy two. You can buy two. That's Yes. That's nice. Perfect. Ngicela bandle qhawe nje isikhathi siyashaya mfowethu. Ngicela iqhawe lisukume lizohlala la. Phezu kwale thawula lawo. Lisukume lizohlala la. Ngibone kahle ukuthi yini le simbizele yona. Ningezwa ngabantu bekhuluma amanga. Nizibonele ukuthi yini le simbizele yona. Bafethu ngicela nisondele nomgqoko wakhe. Sisesestephe ngaye. Bengizojabula ukuthi nabafethu abagidayo basukume nezindaba zabo benze la ngemva kwakho. Ithatha isitalo sakho nje selisona uzohlala la. Uma sikhuluma ngama-dancers sikhuluma ngey'nsizwa engisebenza nazo nabo ngoba basebenza nami njengoba ngumuntu othandwa nje umhlaba wonke nabo abantu bayabathanda ngoba umuntu nomuntu unogazi lwakhe.
kodwa futhi ke nanakho ukuthi basebenza nami baseduze kwami abantu babathanda kakhulu ingakho nabo ubabona uma beqhamuka bayajatshulelwa nabo njengami njengoba nami ngisuke ngijatshulela. Awukhula kwedinga thola kwedinga. Umsebenzi wakhe bafowethu naye akazenzi bafowethu. Ukusebenza kwakhe mawenza kahle emphakathini uyabonga ubongwa kanje. Noma ugano emzini ubongwa kanje. Emzini nje ubongwa kanje. Kuphila kuba. Yavele yayibhakabhaka pho lengubo. Hayi bo ungayi lapho. Sinamabhoze. Sibabonga kanje yazi ukuthi akakaphelele khona okuzayo. Ifoni yakho masiphelelwe ibhesi khona okuzayo. Khona okuzayo. Sicela laba abangemva kwetende bathezuke. Abangemva kwetende sicela bathezuke bantu. Khona okuzayo. Hayi mangithi khona okuzayo. La ngihamba khona abantu bayanginikeza izipho. Konke la ngisuke ngikhona abantu banginikeza izipho. Ngifike endaweni bengihlinzeke ngekapho zingubo zokulala. Ngisho ingubo engilala ngazo ekhaya mina ngiyithenganga ingubo yokulala nje angiyani ukuthi imalini. Ikhaya ngicela ukuthi kujikisa amehlo lobhekisele khona isurprise ezovela ngala. Majikisa amehlo nje libheka le. Ake sikale la insizwe nagida nazo. Bafowethu kade nalapha ngihlukanisa unyaka. Ake nihle la. Ake nihle bafowethu siyanhlawisa la. Ake nihle bafowethu. Sikale la. Ake sibheke ngala. Siyayibona le yathwakhe ngaphandle. Sibhekile. Siyayibona na. Mawuyibona ngicela ukuthi up kuba up. Ake ngibona namhlanje la eMthimuthu. Hayi kuyamangaza kakhulu. Angaze ngibone mina abalandeli bephumquli inkomo engaka nokwenza. Bethi hamba nana inkomo bese kuthi ama dancers zami bebese bewapha isiklaphu. Hayi cha. Besipha nengubo yonke into kule ndawo sibusisiwe bafowethu angazi ngathini ibranch yaseMthimuthu othando insizwa elapha naye elokhuzeni eyihola ibranch ngithi impela kukhulu abangenzele khona. Kodwa ningenzana eMthimuthu. Ningizikho. Kodwa nje. Up, Kuma up, Kuma up. Hayi akekho khona manje abafowethu. Ningenza umuntu ebantwini. Ngaze ngamkhulu kusukela ngimncane ngaze ngamkhulu ngakhula ngaze ngangeyintaba. Zokhahlamba. Enikwenze kumina ngithi ningadinwa noma yinini nize nikwenze nakwabanye kodwa phela hayo maskandi. Hayi Thomaskandi nikwenze kimrede. Kodwa into eniyenzayo uNkulunkulu ngithi azanibusise. Lapha enithathe khona kwande ngokuphindaphindiwe. uNkulunkulu aniphi imali ngisho seningasayifuni. Alokho eniphile nje. Ngicela ningishayele ihlombe bafowethu namhlanje ngithola inkomo ngokuvula ibranch. Hayi la ncane ihlombe. Alishihlobo. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Lenkomo kahle ngokwabo bafisa ngihambe nayo. Kodwa mina ngicabangela ukuthi njengoba beyisizwe sikhona nginami ukubuyisela kwami kubona ngithi lenkomo ngicela ukuthi vele iwe. Njengoba ngithi ayiwe la nami sengithi ngiphakamisa ukubonga. Sokubonga mina ke manje sengibonga kubona. Sengibonga ngokuthi lenkomo angilibone igazi layo lichitheka khona la eMthimuthu. Lokho kuwuphawu lokuthi nami ngithi ngiyabonga lapha eMthimuthu ukuthi abangenzele khona ngiphakamisa isandla. Ngiyabona ngathi ngiphethe amafoni la. What are we looking at? Kahle ngizothenga la. Amafoni ay2. Okay. Yeah. Okay, can I just show you what we have? Yeah, ungangichazela nje. So Technocam at 17p. You
can just hold it, look at it. It's a 4 triple camera Yes. with a 64 megapixel on the quad camera. Yes. It has a 128 gigabyte internal memory running on a 6 RAM with 5,000 mAh battery life. Ngilana ke eFourways mall ngizothenga ifoni la kunefoni engiyithandayo la ebizwa ngeTecno Camon 17P ngizoyithengela uncamalala abuncamalala kade lokho ethi hey wendoda siyasebenza la kodwa manje ikamba ngangithengele ifoni sengithi ke kunefoni engizokusurprise ngayo efikayo. Camera is the most important thing that you should also consider when you're buying a device. Yeah. This is the normal camera. You can just hold the device, it's fine. If you're doing a selfie, you have an assistance of an LED double flash on the front. Yo. It's actually my point. You don't have any effects on the device as yet. Very nice. Ngendlela umchazele ngayo ngene elsek. Can you get another one because I can buy 2. You can buy 2. That's Yes. that's nice. Perfect. All right, no problem. You can come this side. Yeah. Unqinile uncamalala ngefoni akusasebenzeka ngazi noma ifoni yakhe ingane buyanikeza ingane zingene ku YouTube zidlala ama game manje ifoni uncamalala njalo ngonyaka ngicabanga ukuthi uthenga ifoni ngoba uzela ingane eyithatha ifoni yakhe ezingena via WhatsApp zingena ku Facebook. All right, enjoy your device and your gift. Yeah. Thank you so much. Yeah. Nisebenze kahle ke. Thank you so much. Enjoy the rest of your day. Sir. Thank you. Bring us more customers. Yeah. Okulandelayo ngithole invitation yokuthi ngiyabizwa kumaSatma kodwa nakhona ngitsheliwe ukuthi ngibizelani. Ngibuka ke manje ngoba ngijahela impompo ngiyoperformela impompo. Manje mangabe ngiyoperformela impompo kusuka la ngiyela impompo it's gonna cost me 5 hours. If you said past 10 kuyashaya akangena. That means I must leave. Hey, cool. Nishana. Kunjani? Sizofika. Hayi Kunjani? Okay, nama Twitter. ama-accreditation. Ama-accreditation awushiyo. So azofunakala. I think safanele mhlawumbe singene ngale siyopaka ngale. But mina ngiyi-accreditation nje ngengedwa. Wedwa. Hayi ke at least Izinto zeni lezi thina sidlula ngobuso. Okay, that's fine. Awungifakeka ngikwazi ukufaka lezo zazo. Namtsimbeni ngisho ngayiphethe i-accreditation ngiyadluliswa nje. Hawu sakwenza umhlonishwa. So wena lo Angisayibona ukuyibona ke nami lento. Soqalile. Qaliwe. Yasiqaliwe vele. So nje soyenza thina sihamba siyopaka ngale. Then sikhuphe solinda ngale ngemuva. All right. Okay, sure. Hayi siyaxolisa silala mangisuka la nge-Rustenburg. Uthu Ngithole i-invitation yokuthi ngiyabizwa kumaSatma kodwa nakhona ngitsheliwe ukuthi ngibizelani. Kodwa ngithi angiye ngoba ngibiziwe. Mangabe ngibiziwe ngiyazi ukuthi ngeke amaSatma angibizele ubala. Mshani siyathokoza usingalela kule sithabanye bamalela emakhobongweni ithokoza khulu amabala bonke abalandeli nabasebenzi bomvumo wesiNdebele esithebeni bezekakaramba. Mangifika kumahhotsi ngifike ke mina emva ka-red carpet ngiyacabanga ukuthi sokumele uncamalala abathinte ukuthi sengifikile sengilindile ukuthi lolu hlelo lwenzeke. Nayi buka 7:10 to 12:10. This is 10 o'clock. I'm waiting for 7:10. If 7:10 kuyashaya akangena, that means I must leave. No, ukhuluma naye ukuthi isikhathi bengitshelese betshelese leso ukuthi kumele abe sestage ngesikhathi. So manje if uyashaya ulokhuzana I have to go. Sibali uyazi kuphi la Rustenburg ukuthi angibale nje. Uyashaya ke manje phela unani akusenzeki lutho kuthiwa ngilindeke lolu hlelo lizokwenzeka ngo-10. Ngibuka ke manje ngoba ngijahela impompo ngiyoperformela impompo. Le esigebengu ini
manje mangabe ngiyophefoma eLimpopo kusuka la ngeLimpopo it's gonna cost me 5 hours nangempela ke sengiyalinda ngoba ngumuntu othi noma ejaha kodwa futhi oba naso isineke oba nakho ukubuka ukuthi uma ngabe ngasayimukele le awards kuzoba namthelela muni ngoba ukuhlonishwa awuyikhetheli kusuka enhlizweni zabantu ngokubona amagalelo akho kusokuyisibusiso abasuke befisa futhi ukuthi samukele wena uqobo uma ngabe ngasasimukele leso sibusiso bophatheka kabi izoba shaya lento ukuthi ngingayi stage kakhulu abanye ngiyiposta nje iposta phela ngiyiposta into bengayimukele Hey. Okay. In 15 minutes, you're honoration. 15 minutes. 15 minutes again. Yes, you're honoration. okay So they change into so in 15 minutes. Okay, program was there. The program by adjust. Yes, 4 years. In 15 minutes, you're honoration. Okay. So 15 minutes, 10 minutes. all right Sure. Then go to give me that way the sitting here. Yeah. 15 minutes. Ukuze manje kusuka uveni sekhona. bafuna ukuthi impela kubonakala ukuthi ifinyelele lezandleni zami bayangincenga impela na kanjani ngokwara pass ngoba seshayile uthenge bathi ngokwara pass na kanjani umnumzana uGoba kumele kube ukuthi uyayi hand over le awards. One of them made history last year when he won a Song of the Year on one of our partners platform, SABC Radio, which is Ukhozi FM. That is a young, brilliant, handsome, single man, Khuzani Bungose. Mase ngiyomukele award ngivele ngakhohlwa mhlawumbe ngiyilinde isikhathi eside bese ngikhohlwa yonke lonto nami sengijabulela ukuthi awukwazi kwamnandi ezweni. Ngithatha ithuba ngokukhulu ukuzithoba ngibonge ukuhlonishwa ama-awards amakhulu kangaka ngibonge kubona bonke abaxhasi nababambisene nawo ama-SATMA lokhu kimi kuwumlando ophindaphindwe kaningi ngeke kukhohlwe okwenziwe baba uGoba siyabonga kakhulu bonke abantu abangisekile ngidlulisa ukubonga isandla sedlule ikhanda I'm releasing my album ngoLwesihlanu phinde futhi kube njalo ake nivume kancane before ngehle umshado awulonithele noma ngashada ngihobe ngegeje baba uGoba baphela bayika ama-SATMA iwona ama-awards okuqala enziwa ikakhulukazi ayifaka nomaskandi ama-awards amakhulu amanye amakhulu la eSouth Africa ahlonishwayo futhi uma ngabe ngihlonishwa yiwona ngingaqhathwa yiwona ngoba ukuqhathwa kusho ukuthi usesigabeni sokuthi usangakhompyutha nabanye abaculi just ukuthiwa ngabe siyakuthuka inhlamba uma ngathiwa sesiyakuqhatha ngoba wena awusalingani namuntu usungangwe ingoma yakho uqobo. Kaphila kanjani? Siyaphila. Ningithuselani? Hawu. Nivuka phi? Besisuke esikoleni nje sekubona namhlanje ukuthi ngathi khona manje khona besiphathele khona sethemba sikuphathelise. Ningiphazamisa ningiphathele.
besibhale inkondlo mayelana nesimo esesikubona ukusona njengamanje. Amagama uAphiwe Mthembu, Bongeka Mpungose. Mthembu kuphi? Mthembu ebuManhlangu. Bongeka Mpungose eThalini. Baba wakho. Okay. Yo, mke usenantombi ka. Okay. Ningiphatheleni intombazana. Ngizophathela inkondlo ngaphansi kwesihloko esithi engabe ubani wayazi. Nkosi yami. Nizonginikeza noma nizongifundela? Ngizofundela. Ngicela ningifundele. Engabe ubani owayazi ukuthi ukhuba uyoke abe yilento ayiyo namhlanje nabantwana abancane sebefisa ukufana naye. Khumbula phela ukhubu ukhule ngaphansi kwesandla sikagogo. Phela wayeshiwa abazali esamncane kodwa akalahlanga ithemba akazavuma ukuhlulwa impilo. Siyavuma ukhule edla imbuya ngothi kodwa akalahlanga ithemba. Uqhubekile wafunda wagogoda. Kumanje sibukela kuye indlamlenze ithathe indawo yasenkandla ibeke ezingeni eliphezulu. Pho ufelani ngithi indlamlenze uqhubeka nobuqhawe bakho. Ungabanaka abantu abangafuni. Vele abantu bohlezi bekhuluma. Impilo imnandi ngezitha. Ibhalo Bongeka Mpungose yafunda Bongeka Mpungose noAphiwe Mthembu. Ngale nkondlo sidlulisa umlayezo othi izindlamlenze nezindlamlenzekazi qhubekani nimseke ukhuza phambili ngendlamlenze phambili. Ngiyabonga. Come. Ngiyabonga kakhulu. Mamthembu. Kakhulu ngiyabonga kakhulu. Niyazi? Siyabonga kakhulu. Yakwazi kwaze kwakuhle ngicela fanele ngishiye nayo ke. Akunankinga. Ningibhalele yami ke nilethele ekhaya niyazi ninikeze ugogo. Ngiyafike ngiyithole. Ngifuna ukuyibeka lapho ubondeni niyazi? Siyabonga amantombazana. Sacela ukuthi besacela ukuthi uyiposte kuzo zonke inkundla zokuxhumana. Mase ninginikile. Okay ngiyabonga. Thank you.